Agijima la mama. Oi, Tatiano! Tunapofanya shaka. Yala kona la hapo hapo tena. Uzofanga nishelana Izombamba ke impendulo la mayingaphetheli. Impendulo izombamba. Izombamba. Uzenyuka Marcel. Ayizombamba. Azomfika. Izombamba impendulo. Yabona ufana lokugibela lasho lomude lo kwakathanga lokugibela unqanqaka. Wahamba. Hlala kuyo, hlala kuyo. Hamba hamba. Ayibona umntwana kancane. Ngeke sidala. Yazi baba vele. Uthi lama yena wahlala phambili yashaya idonsa. Oh, number 2. Bamshaya. Yewonke uthu bamshaya. Bamshaya qediwe ngayo. Qediwe ngayo. Qediwe ngayo. Mzinyathi, Benza.